uNkulunkulu akulonde uphile uphuze uphumelele lona kupastori ilobu yachaza amaphupho. Inamba yami isense ngoba imember ngoba uyacontribute kwi-channel kuphela. Uyangifonela ku-WhatsApp Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday singafonelani. Sibheke la kunombukeli obuze ukuthi kusho ukuthini uphupha umuntu ekhala igazi. Shuthi the person is crying and is shedding tears of blood. Izinyembezi zegazi. Uma umuntu ekhala izinyembezi zegazi, omnyathi ukhala igazi, noma ukhala izinyembezi zegazi. When you are crying and isiphuma izinyembezi zegazi, when you are crying, you only you shed tears of blood, yeah. Ngakho singakusho. Sizoyenza kanje. 3 ways nje singayibalula. 1, kwabanye uma uphupha umuntu ekhala, kuba uphawu uma ephuma izinyembezi zegazi. Ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu kumele aqaphele ngoba kunengozi embi ezayo. uJobe 6:18 Mhlaba ungathukosi igazi lami ukukhala kwami makungabi nandawo. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ekhala uphawu uma ekhala izinyembezi zegazi. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu ulengela engozini embi engahle igcine ithatha umphefumulo wakhe uma ningamkhulekisi ngokusheshsha noma uma ningamlekeleli ukuvimba lengozi. Ingozi embi kakhulu futhi kukhona ongahle kumehlele bese kuthatha lo mphefumulo walo muntu. Jobe 16:16 ubuso bami bubovu ngokukhala ezinkosheni zami kukhona ithunzi lokufa. Number 3, kuyenzeka uma uphupha umuntu ekhala ube uphawu oluma ephuma izinyembezi zegazi. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu uzobhekana nosizi nobuhlungu kanye nokuphuka kwenhliziyo ngenxa yokushonelwa omunye umuntu. Siyabonga. Lokho singakubheka ngemphawu lokukhala ngokuphupha umuntu ekhala izinyembezi zegazi, ngokuphupha umuntu ekhala igazi, ngokuphupha umuntu shedding tears of blood. Siyabonga.